Hayi ngeke, angithandazi kuze ngizophumula kahle emoyeni wami nasenhliziyweni yami. Hayi angiguqe ngithandazi. Khulume nomdala. Izwi ukuthi uzomphendula athini umdala uNkulunkulu namandla. Baba Nkosi, wona namandla mdala wezulu nomhlaba uNkulunkulu ngiletha kuNkulunkulu ngizithobile. Ngiyacela uNkulunkulu ungisize kulolu sizi engibhekene nalo Nkosi yami. Ungikhiphe kulokuhlupheka engibhekene nakho njengamanje uNkulunkulu. Khuluma ndodana, ngikusize ngani? Awu Nkulunkulu, uwe la Nkulunkulu. Usuyangiphendula njalo uNkulunkulu onamandla. Ngithe khuluma, ucela okucelayo, ngijahe kabi ndodana. Awu Nkulunkulu, kunengane Nkosi engiyifunayo Nkosi yakangiba Nkosi yami. Efikile la endaweni uNkulunkulu, ngicela Nkosi ungisize ngayo uNkulunkulu. Into ezokusiza ndodana ukuthi ushone enganeni ufike uyishele, izokuqoma. Awu ngiyabonga uNkulunkulu ngokungiphendula imithandazo yami ngokushesha uNkulunkulu onamandla osezulwini. Hey, ungajabuli kakhulu ndodana. Nami ngiyayifuna leya ngane. Hawu, Sinqamu. Wenzani mfowethu? Sinqamu mfethu akuhlalwa kanje ngomthandazo ngane yami. Ngane yakwethu, eh, ungaphinde uyenze into yenza kumina. Uyazi? Hayibo. Le mbuzi ayikaphumi namanje. Kulezi phela manje. Kodwa lezi eziwuthu ngoba ingaphandle nje. Zona indaba ingayikohle. Engaze uqala ukubhabha-ke manje. Phela thina silambile. Hayibo mbuzi. Niyakhuluma imbuzi. Isimanga-ke lesi. Hayibo. Engathi uzokhahleleka-ke manje. Hayi nokushayeka kuseduze futhi. Hayi ngiyayiqala into enje. Sawulanda abafowethu. Sawulanda abafowethu. Nkosi osenoweni osemazulwini, wena mnini mandla wonke, ngikhuleka kuwe Nkosi, amukho omunye engakhuleka kuyena. Ngiyacela Nkosi ungikhanyisele nami. Sengikhathele Nkosi ukuhlupheka kulomhlaba wakho Nkosi. Ngiyacela Nkosi, nebandla lami Nkosi aligcwali Nkosi, angazi ngenze njani. Ngiyacela Nkosi ungikhanyisele nami. Ngiyacela Nkosi, nabasonta kumina Nkosi bayahlupheka, bafuze mina. Angazi manje ukuthi Nkosi ngenze njani. Ngiyacela Nkosi ungiphe Nkosi okuyimadlana Nkosi, noma u-100 rand nje Nkosi, hhayi imali eningi, imayana nje Nkosi encane. Awu ngiyabonga Nkulunkulu, ngiyabonga Jesu ukuthi umthandazo wami wamukelile lapha emazulwini. Ngiyabonga Nkulunkulu ukuthi umthandazo wami uzwile. Sekuzophela Nkosi nakumina ukuhlupheka njengabantu bonke. Ngiyacela Nkosi ukuthi uhambele ngakumina Nkosi, Moya oyingcwele, wamukele umthandazo wami. Nami sengizokwazi ukuthola okuyilayisana, ngikwazi ukudla njengabanye abantu emhlabeni wakho Nkulunkulu. Ngiyabonga Nkulunkulu, ngiyabonga Jesu. Sekushoda u-95 randi-ke manje ukuthi ngithole okuyilayisana nami nobhontshisi. Ngiyabonga Nkulunkulu Jesu. Awu ngiyabonga Nkulunkulu. Ngiyabonga Jesu. Ngalo 10 rand osongiphe wona. Sekusele 90 rand ke manje ukuthi Awu ngeke ngeke le mama ngeke baba ngeke. Yabo mfethu bengino 20 ngikuphile u10 nami ngisele no 10. 90 rand baba uzoyizamela. Ungazodlala ngami. Hayi bo Nxama, akudlalwa kanje. Akudlalwa ngomthandazo. Udlala kanjani wakudlala kanje? Ngikuzamile baba. Hey, kodwa kufanele sengizothola noma utamatisi la kulo 10 rand. Hayi ke 50 50 ke siyalingana. Into yokusebenza. Eh. Alela. Ayibona lengane yakangcobo. Yabo ishayile baba. Hayi hayi. Hayi bo. Hayi shaya. La lapha phezulu. La la phezulu la phezulu. Ayihaya ayibhekisa le. Ayibhekisa le. Hayi, Futhi bengishaya. Hayi inkinga yakho namanga hayi. Utshale mina baba. Hayi. Utshale. Hey, Hayi. omadoda. Hayi, angaze ibone into enje. Nene ibona imbuzi ekhulumayo. Hayi. Lokho engisazala angazi bona into enje. Ziwu-two. Hayi hayi. Lokho engazala. Nami begazi ziyakhuluma. Yabona mina baba, Hayi, yabona mina hayi, baba. akazi, Ngisebenzile ayikho. emaplazini, Hayi, angazi hayi, bona. hayi. Imbuzi ekhulumayo. Hayi, Hayi, Okay, hayi, okay, hayi. angikhulume ngofakazi. Wozani. Ufakazi. Yabona mesifaka kunjengoba kunganjalo, ngizokushaya mfana wami yezwa. Asambe sobona. Ayisambe. Yabona yabona mina baba, yabona mina baba. Yabona. Asambe. Hayi utshwala ngiyabuphuza. Ikhona into engikutshela ngayo. Ayikho, ayikho. Asambe, ngikhuluma ngofakazi. Ngiyaphuza. Uzoyibonela asambe, ngikhuluma ngofakazi. Ngiyaphuza utshwala. Lungile, asambe. Ngikhuluma kakhulu. Ngikhuluma ngephupho. Hayi hayi hayi. Uyasitaka. Woza, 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 wozani. La, ungamsaphi nazi. Angikhuluma into ekude. Nazi imbuzi ezikhulumayo. Nazi. Mbuzi. Mbuzi khuluma. Usikhuluma nami. We mbuzi athi niyakhuluma nini? Awunathula manje. Hayi udlala ngathi. Mbuzi niya ngikhulumele mbuzi. Mbuzi niyakhuluma nina kithi. Dlala ngathi wena usidaka. Uphuza thini ukudaka. Yabona wena. Yasidaka. Yasidaka. Nangilayi ibhuzi. Hey. Nasi nangiyala we mbuzi. Vuka edustini manje. Sikutshelile ukuthi uzokhahleleka. Buka seniyakhuluma futhi. Seniyakhuluma futhi. Sanibonani class. Yes sir. This is Critical Thinking Academy. Yini le? Critical Thinking Academy. Yini le? Critical Thinking Academy. Ngizokwenzani la? Socabanga. Ngizokwenzani la? Socabanga. Sine, ucabangani? Cabanga ukudla. Wena sinqamu ucabangani? Angicabangi lutho. Le mamba ucabangani wena? Cabanga ukuthi usinqama acabangi lutho. Okay, okay. Class, namhlanje sinesihambeli sethu esiqhamuka kwa High Department of Critical Thinking Academy. Mhloli, over to you. Sanibonani. Yebo. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu ola uyazazi ukuthi uzokwenzana ngithi. Yebo. Okay, yini le? Imoto. Yini le? Imoto. Wozani nigibele. Udrayive. Mina udrayive. Mina Hayi, salutu ukhalo la. Conductor mina. Awushoke. Manje kulona lonke iklasi lakho uyedwa nje vo umuntu okwazi ukucabanga. Awuphuza kodwa uthi ucabangani lo muntu. Awuyiphushi. Wendoda. Njengoba bonke labantu behambe beyogibela imoto edwetshiwe. Wena njengoba umla ucabangani. Ah ngiyababuka nje bebhayisa. Bazoyidumisa kanjani le moto ikhizi kumina? Sawona sisi. Ya ngani yami. Ngiyaphila sisi. Waziwa muhle. Ngiyabonga mfana wami. Igama lami uKhekhe. Ngathanda ukwazi lakho. Kahle hle inkulumo yakho iyaphi mfana wami? Ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyafisa ungiphe ithuba enhliziyweni yakho ukuthi sithandane. Angisemdala webaba. Ukuthi nezulu siyasho ukuthi ingubo endala ilala abantwana. Conga inamba yakho. Kushayela. Okay. Wamajiki. Awunje kahle. Namanje lensangu wethu awufuni ukuyiyeka. Wayibhema kuze kube nini? Ngithi ngizoyiyeka maduze futhi sengiyekile. Soyiyekile. Sengiyekile. Awungaze ubudosi angange kubonile nje amehlo bebomvu. Hayi into eyincane kodwa ngizoyiyeka ngizoyiyeka. Hey, Baron. Hawu, usineka Manje bafethu. Ah sikhona sikhona mfowethu. Kwa right bafethu ngicela mhleli ba u2. Khona ngani? Mfethu, into engicela ngenze nayo bafethu. Niyazwa? Kunengane la efikile bafethu endaweni. He? Entswembu. Kuthiwa bafethu uvala. Impofu. Ingane. Ayinde. Isibutubutu. Isibutubutu. Isitofuza. Angazi bafethu kuthiwa yinhle, yinhle. Usufuna ukuphesha ngawo ngoba washiwo leli dola. Ufuna ukuphesha ngawo. Usina indaba le. Mfethu ngicela ngithola bafethu igama layo ukuthi ngabe ubani ihlalaphi bafethu. Uyayifuna le ngane? Funa kuwona bafethu soyikhokhela futhi serious. If bafethu ningitholelile igama lale ngane ngizonenza abakhongi bami. Yes, noma u2. Abakhongi? Ngizoba abakhongi. Wayithola le ngane zabakhongi. Nabakhongi bami. Wathandana nje sokukhongela. Nabakhongi bami. Kenze njalo nezo. Siyakuyona. Nayikabi zami. Make silu. Awungikholwa ngempela nje. Hayi angikukholwa ndoda angikukholwa. Mfanami, sezokhula thina sesiqonyiwe manje. Hayi ngokuthi ubusa kudlalise nje. Hayi namanga ndoda namanga. Wona-ke, wathi ngifanele ubaby. Okay baby. Njani? Njani mama? Wasinqaba. Uyayazi le ngane le athi uMasina ngasizoyifuna la. And angikaze ngiyibone yazi anganokho angazi ngisho igama lawo ngikutshela. Eyi asazi ngoba kuthiwa yakhona la asazi mhlawumbe soyibona. Mhlawumbe uzobona umshilo nje bese akubuyena uzosiyalela yabo. Hayi umuntu esofika kuyena sombuza. Kodwa sothi sifuna ba. Hayi sobona kodwa ngoba uthe ngoba uthe yini? Uthe yini? Awu, kabi. Hey, hamba kahle nkabi yami. Hamba kahle, sihamba kanjani? Ah, sika siyancenga. Ima mfowethu, kunomuntu esimfunayo la. Uyayazi nje ingane enhle, enhle kunazo zonke ingane la endaweni. Ingane enhle, iningi kabi ingane ezinhle le endaweni. Eh, mfethu, yabo la ngane mfethu, tshele impofu mfethu, isibutubutu mfethu. Yabo nje isoft mfethu, ngisho uyibuka, uyazi. Hey bafethu nesikhathi sokudlala iningi kabi ingane ezinhle la eziyibutubutu eyimpofu. Kahle kahle nina uba ishona igama lawo bafethu. Eh, iyona nje igama leli solifuna. We uba. Kodwa le ngane bebeyichaza bathi isanda kufika la endaweni. Yintsha nje. Oh, le ngane efuna wona wonke umuntu le ndaweni. Ngathi siyayikhumbula. Ngathi uyayazi impela. Yena impela. Bafethu leyo ngane ngiyayazi igama layo uBusi. Wamabi. Hayi mfethu yalayeza siyangilandela nje nizohlangana nayo. Hey, Sizohlangana nayo. Nizohlangana nayo le Hayi, ngisambe nkabi. Sobani? Ubusi bafethu sizobonana. Alright, sharp. Awunjani nina mnganami? Ah, hayi kuhleke ngimuphile. Hayi bengithi angikucheck nje phela phela kade yagcinani. Hayi mnganami ngiyakubongela yezwa. Angifuqa amanga ngiye ngicabanga nje ngisho ukuthi hayi ngiyakubongela lotho lotho wayisiza wahamba la wayoqala impilo entsha. Hayi, oh yabo mina siqama indaba endala leyo, indaba endala kade sahlukana futhi nje angimucabangi, angimucabangi ngimlele. Okay, manje wena ubuya nini? Hayi ubuye phela sasikhumbula into eyibhadi kanje. Okay. Bye bye, yobuye ibonane. Sawubona webusi. Yebo, sanibona. Unjani wesisi? Ngiyaphila. Oh, ey, sisi sithunywe umngani wethu nje ukuthanda kabi. Uthi asokubuza ukuthi uba igama lakho. Ngiqale nangibiza ngegama lami nje manje seningibuza ukuthi ngubani futhi igama lami. Ish. Ish, phela ukuthi yabona sithunywe umngani wethu yabo. Manje ukuthanda nje into Uyakuthanda. eyisimanga. Sicela nje usitshele igama lakho Ukuthi nesibongo ubani. sibe sesiqedile. Oh, hayi ke. Igama lami nguBusi waNgiba. Busi ngithi. Hayi. Busi ngithi. Ubamba ubamba uBusi ngibamba uNgiba. Busi. Siya siyabonga weNgiba. Siyabonga webusi. Wesisi, wenza ukudla yini lapho? Eh, ngenza kona. Ngobe kuyinhlanhla kafanga nomfundisi la ekhaya. Na, naso xa ukhulumela ukudla nomncane kangaka. Hayi, kodwa uqinisile, umfundisi ufika njalo ekhaya esesedla. Shit, yini? Kudala basaqhamuka umngani manje. Oh, anazi lezi inhlanga yinasi. Hayi sineke. Hayi masineka. Afana ke hayi. Ah, qeda nani. Qeda nani. Siphethe ushukela wena. Sho sithi bafana Juice. Juice. Ilamula. Ah, ngiyaphethe ngisho juice. Phakathi inside baba. Sure. Ngaphandle outside. Oh, yaphandle outside. Imama ngihamba ngitshela ntombi yami. Igama layo uBusi. Ubusi. Isibongo wakaNgiba. Sho. Swan isibutubutu. Sibonile. Into enhle. Into enhle. Sesifuna ukuba abakhupha. Sam sam Sama, umeje. Sokho. Umeje. Oh, bese ngicela ulokhozi. Ngicela ungenza ngomtamatisi. Cela ngicela ungenza ngomtamatisi. Oh, Oka 5 5 rand ya, tamatisi ka 5 rand. Anyanisi. Tamatisi. Angazi isini. Mi. Oh, ngempela ze, ngempela ze, ngikuqala. Sho sho. Sanibonani Marasa. Awu yebo. Uvuma uvumani. Ngirazo yakho mina. Eh? Samarazo akho thina. Samarazo thina. Oh, sanibonani bobhuti. Oh hayi, yebo mfana kithi unjani? Hayi, sinqama ayikho nje lento oyishoyo. Thina sibona obhuti, sobhuti bakho thina. Sobhuti bakho Eh, thina. thina sobhuti bakho thina, eh? Thina sobhuti bakho. Hawu, na mhlolo. Asibone ubhuti bakho thina. Yebo, thina sibona ubhuti bakho, sobhuti bakho thina. Uxolo. Sanibonani ke boba. Awu, yebo mfana wami. Sinqama, uvumani, uvumani. Sobaba bakhe thina. Yewona, sobaba bakho thina. Eh, thina sobaba bakho yini? Siyakuzala thina, sobaba kuwena, eh? Thina Namhlola sobaba. bo. Ngithi sanibonani bobhuti, niyangithethisa. Ngithi sanibonani bobaba, niyangithethisa. Kanti nifunani nini? Hayi, mfana wami, yazi kona ukhulume kahle. Magic mfowethu. Mfana wami, uMagic ngiyamxolisela, uMagic une-enga ngobani ubhema ugwayi okuhlaza. Kodwa-ke mfana wami kona ubingelele kahle. Magic mfethu iqinisile ingane, singadlali ngengane mfethu. Yona ibingelele kahle kakhulu mfethu, iyakhombisa ukusihlonipha. Sibonga ukuthi kusakhona ingane ehloniphayo. Ehhe. Ehhe, Khekhe, ngizwa ngathi lapha kithi kunomuntu owakha izindlu. Yebo ukhona. Meyo wakha ngihlezi ngihamba naye. Ehena-ke, lalela-ke Khekhe. Ngifuna umtshele ukuthi ngifuna azongakhela u-two room onamakamera awu-six lapha ekhaya. Ehhe. Magic, asiqhubeke sambe. Sokubona mfana kithi. Samba, Ungakhohlwa, samba, yes. samba, samba. Sanibona. Yebo. baba. Engathi ngifike kahle. Engathi nginonyawo oluhle nje. Wena nobaba ngicela nize ngala. Baba, lo kudla enginikeza kona okokugcina. Njengoba ubona nje kungekho ngisho isishebo la ekhaya. Na ubaba umfundisi uzodla ukudla kwakho yezwa. Vele ubaba umfundisi aqede ukudla uma efike la ekhaya. Mfundisi ngicabanga ukuthi before siqale nje indaba zamavesi ngicela sithi ukubamba kancane ngala. Ngiyabonga ndodana. Wamnika okuncanyana vele. Hayi bamba mfundisi. Manje asho ndodana. Ubani ulipheka kanjena isigwaqana? Ya makoti wami mfundisi. Hayi uyashaya ibhodo. Kunzima. Ukube bonke ndodana bashaya kanje ibhodo. Ngabe kubi. Hayi uyashaya ibhodo. Unzima. Kakhulu. Maqeda ukudla kwami. Hayi ngeke phela masinya kugcwala usofa, ngeke kugcwala usofa. Sure. Salephi thina? Ehhe. Nobuya ngibuyisa Okay, okay, ngizobuyela kwena Black. Sesiyiphakathi. Phakathi outside. Outside. Sesifikile phakathi outside. Yeah. Eh? Yeah. Ya ukuthini manje? Ngithumile phela. Sithumile. Oh! Oh, ya Oh, ngikhohliwe. Ehhe, sesifikile. Hayi mama masina bathe laphana hayi ngikhohliwe ngoba suyitshe ngikhohliwe. Angikhohlwa bathena utamatisi awukho. Khona uanyanisi. Nawo futhi uanyanisi mase kushoda wodwa. Na. Mama sekusele lo anyanyisi. Eh selu-anyanisi. Mfethu, hayi indaba enile noba uthuna. Hawu. Akufani umuntu anithunga ihambani. Lungive ngona ngingasekho. Ngaze ngishaye ngawo. Igcwala indlela balo. Hayi musu ngibuka match mfethu hey. Yazi bhemi manje ngifuna ukuthatha ube umfazi wami ngokusemthethweni. Kodwa baby awusemncane nalokho. Yazi bhemi khona abafana abano-62 years. Mase kuba khona amadoda ano-18 years. Sawubona nkosazane. Yebo sanibona. Yebo yebo yebo. Hawu kanti nina seni right? Hawu right siyaphila. impela. Hawu. Hawu phela wesisi lo bhuti lo wayethe uyakuthanda ufuna ukukhuluma nawe. Sesifike naye ke uyena ke lo. Masina. Ufuna nje ithuba nawe. Hey we madoda animeni. Ngingakhuluma nentombi yami ngikhona. Hawu kahle boy boy 2 minutes. 2 minutes. Kahle kahle we madoda nifuna ukubona nini? Nifuna Masina. ukubonana? Masina ngathi sinenkinga ke la ndoda. Awu boy boy, mfana wami. Nontuzana, awu mfana wami. Cela 2 minutes mngani wami, yazi? 2 minutes me boy boy. Mfana. 2 minutes. 2 minutes boy. Hayi bona, sure sure sure. Wayenkani la. Wayilamula nge stick sweet. Hayi bo. Hey ndoda. Hey. Nangu kodwa umuntu esize Eh, kuyena. Size kulo sisi. Bafethu, ngibongile bafethu, ngiyacela bafethu ngiphe nami 2 minutes. Okay, hayi lungile lungile masina mfethu. Sure sure balo. Oh, Hey uqondo. Kuleka nawe yabona. Hey ya ya, alright? Yeah. Yeah, mfethu igama lami nguMasine. Ngiyathokoza ukwazi wena igama lakho. Igama lami nguBuswangile. Wesisi. Yazi njengoba ngiphisana ngokudla kwami izolo ngibona ubhuti Sibari emnentombazane. Hey hey, awuthule wena. Hey kahle wena oyengane ukhulume khulume nana. Baye ehlathini ngabalandela. Wena ngithethula, awuthule wena. Nawe thula. Khulume nana kwase Basebenza lento wayenza noMaphana. Ini wena vele kade yakubona ukuthi uyangijolela wena. Yazi wena kade yabona ukuthi uneyinkinga noma nihambe le mzini noma nihambe futhi. Hambe nayo le ngane yakini le. Na. Yebo ndoda phela in 2 minutes. Boss, bongile futhi ngesikhathi sakho yazi. Awuphumele kuleli zinyane lakho. Ngizokubona yazi. Okay, 5. Okay, be right. Sure. Sure. Awubuka phela mfethu yabona. Ngizokubona kusasa ngithi. Awuphela kumele ngifike ngithi yabo ukubambe ihlathi nje kancane. Awungicela ngizothi yabo ucabuza umuntu wami bakithi. Naphela ngiyakukhumbula. Uyabona? Ngiyakuthanda phela yazi. Hawu ngasikhathi sini. Angabi khona baba wakhe yabo. Sikhona sijula kamnandi. Chabaza. Ah, okay. Ha, ngempela. Ngokubamba ihlathi ngithi ngidlalisa umuntu wami yazi. Hayi hayi sinqamu. Yini manje? Usunentombi yini? Hayi sinqamu ngiyakwazi phetha awunantombi kodwa. Ngiyakwazi ukuthi awunantombi ukhuluma nobala. Eyi wangibamba wezi yazi bengithi ngifuna ukukuthusa usenentombi angazi ngempela mfethu. Hayi bu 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 sacela ngiphisho. Hayi nakho hayi hayi. Angazi ngithi hamba obhema mina. Angazi ukuthi hamba obhema. Ungangihluphi ngemali. Hayi ngiyodayisa wonke lamafoni akumina nale tissue Eh ma hayi kumina. vele ngibhorela ukuthi ngikukhaphe yabo. Ah sawa. Sambeni. Hawu unjani braz? Hayi ngiyafika mfethu. Hawu braz braz sixolisa ukukumisa nje kancane. Braz ngidayisa ngamathishi la u150 kodwa ngoba wena ngakunika ngesihlanu ngoba isisebenzile. Hayi, ngifuna ithishi mina. Ubamba sinqa yini enye khona. Oh. Na iPhone le phone le iHuawei le ngayithenga ngo 3500 kodwa ngoba wena ngakunika yona ngo 500. Wathi ngibuka. Ah uyibuka uyibuka ungitshela ukuthi uyithanda uma uyithandi. Ngisebenza ngisebenza. Hayi. Angifuni. Ubamba sinqa. Mhlawumbe ikhona mhlawumbe ufuna noma iSamsung. Le Samsung le ngayithenga ngo 1.5 cash esitolo kaPepsel. Kodwa ngoba wena ngakunika yona ngoba phela sengithe ukuhlala kancane. Ngakuyinika yona noma ngo 400. Ungayibuka uma uthanda. Hayi madoda, angiyithandi. Oh, usho uthanda utshafaza. Uthanda lawa, uthanda lawa, athanda ukuthi, lawa, Hayi lawa. lena ke iyu 250 esitolo kodwa ngoba wena ngakunika ngo 750. Oh. Angiyithandi madoda. Oh. Lo mhlawumbe nginyuse nga 750. Yeah, Ngakunika yona ngo 30 rand. Cha madoda angiyithandi. Eish. Oh oh mfethu mfethu. Oh. Nasi ke nesixupho ke ngasithenga ngo 10 rand. Akasebenzisi kakhulu, ngisasebenzisa iminyaka emithathu. Usaqopha iminyaka emithathu kuphela ngaso. Ngaso ungasebenzisa na mhlawumbe ngikunike sona ngo 150. Ungazongibhedela mfethu into akamusela ngalesikhathi nje kuphela. Oh, ufuna isikhathi mfethu? Awumniki awumniki. Oh, njengamanje mfethu isikhathi u12. Kodwa Oh, phela 12. ngoba uwena singasho ukuthi u11. Oh, 12 mfethu isikhathi. Oh, buka mfethu. Ushayisa lapha ekhaya ngo 1 ngikhothi isihlangu. Asibhedela wena. Asibhedela wena. Asibhedela wena. Hey madoda mani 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 kwenze njani? Uyasijwayela. Wenzeni wenzeni uba? Wenzeni ntshobeni nimjahelani? Uthi uthi ngo 1 asifike lapha kubo somkhotha isihlamba. Thina ngo 1. Ngo 1. Hawu. Imani madoda kusashoda i-hour lonke. Mina senijahile impela ngiyomkhotha isihlamba. Boss. Besesiside lesikhathi mfethu. Ngilindile. Besacela mfethu ungivumele manje ukuthi ube ngowami. Ngiyacela yazi. Lungile Masinela. Only if ungewuzajaha lezi zinto vele zomalobolana nomalalana. Kulungile singathandana. Okay, ayikho inkinga. Senze ngijaha yazi. Okay. Ngiyabonga. Hawu Masine, sorry so so ngiyabona ukuthi usacamela emabeleni. Siyaphazamisa wena hey. Uphethe yazi la siyaphikisana sinoMagic ukuthi kambe ulidolo wahanjiswa yini ekhaya. Hawu, ubanika manje uleli dwala? Sithando sami, ngicela relax sithando sami. Sinqamfe ngicela ukuhambe mfethu sokhuluma kahle endlini. ngiyacela. Ima ima wona wona masine. Ukuthi bese yabo umezi lapha uyangitshela ukuthi yazi wena bese wahlele inkonzo yasekamereni ingangijwaza uqhamuka ngo 15 second ngoba ubed. Sinqamu ngithe hamba mfethu. Ngithe hamba. Sithando sami. Ima ngicela uxolise yazi. Ya uqinisile usinqamu lento eyishoyo. Ngangithandana noLady Dog kudala uyazi. Kodwa mase kuyinto eseyaphela leyo. Ngiyacela. Hayi. Lungile ngoba vele sekwaba into endala. Okay ngiyabonga ngakho ngikuthanda yazi. Manje usho-ke mzali. Uzomxolela nini uSinqamu? Ubani uSinqamu angimucabangi. Yabo loyo angimcabangi even ngilele angimphuphi. Yabo nje nonana wayisiza wayehambela oyohlalela eNew York ngoba uSinqamu uMagic hayi ngiyababonga labo. Awu phela mzala wami ngeke awu ngishaya ngokusamasentanyana nje. Hawu mzala. Ngiyithathaphi imali mzala? Ubona nje mzala, ngibroke. Ungangilayitha ngivuthe mzala. Hawu kahle mzala mzala eh usuyancisha naye. Ngeke uthi umfundisi untshela ukuthi awunamali. Mzala, ukuba umfundisi akukhokheli mzala. Imali ngikuyithathaphi uma ngabe umfundisi mzala? Oh yazi ini mzala wami nginecebo mina. Yabo vele nje ushaya uthatha iminikelo nje. Thatha iminikelo kubazalwane uzobona yonke into izohlangana. Yazi mzala uqinisile mzala. Ngingayithola imali. Uthi ngithathe nali iBhayibheli lami. We Magic. Eh? Uma sina kade gcamele emabeleni ngale. Kubusa? Eh, shuthi sebeyathandana. Uyakhumbula wathini kuthini? Wathi lengane yamqoma ithina bakhona. Ucabanga lento engiyicabangayo? Akube njalo. Siye khona. Ngiyacela Nkosi ungiphe isibindi sokubhekana nabantu ngoba ngiqala ngithatha le ndlela. Amen. Sawubona mfundisi. Hey ndodana, hamba kanjani ndodana? Ah, ku-right. Ngicela ukuqela ndoda ngikuthandazele. Awufundisi mnandi. Hayi bo ndodana, usabuza wazi kona isifo secorona. Awu ngizokuzisiza. Sifuna ukuthandazela kona izophela icorona. Baba uNkulunkulu, uthisa nayi indodana yakho la. Nayi iguqile phambi kwakho uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu owaziyo ukuthi ukuthi sizofa kanjani. Siyacela uNkulunkulu ungene uNkulunkulu enhliziyweni zethu. Siyacela Nkosi ngomoya wakho ongcwele. Wena wedwa ongcwele uNkulunkulu. Sonke Nkosi sithembele kuwe uNkulunkulu. Siyacela Nkosi ubusise nangu umntwana wakho Nkosi eguqile phambi kwakho Nkosi. Wena Nkulunkulu owaziyo. Ngiyacela Nkosi umbusise. Amen. Amen mfundisi. Ngiyabonga mfundisi. Hayi so hayi ndodana, uhambe kahle ndodana. Ongipha phela okumnike yana ndodana. Hawu mfundisi, awungazele ngoba ungithandaza kanti ufuna imali. Hayi madoda, abafundisi bamanga. Hayi angiqhubekele phambili, mhlambe khona, mhlambe ngizoba nenhlanhla phambili. Amabandla wonke wayephumile athatha isinqumo noKristu athi sokhuleka Hawu Nkosi, bathanda bonke abantu bakho. awubheka abanye manje Eh ngiyabonga Nkosi ngokungipha le nhlanhla Nkosi. Akekho obewazi ukuthi ngingase ngibe nenhlanhla engaka. AmaNazaretha wayephumile amaRoma wayephumile Ngiyabonga Nkosi. Esizokwazi ukuthola nokuyiphalishana. Kwazi Nkosi ukuthola nokuyilayisana khona khona ngizokwazi ukudla. Amen. Hawu Nkosi, kanti bungigabisela? Kanti kwenzakalani? Hayibo. Kanti uNkulunkulu bungigabisela? Hayibo. Bengiphupha. Hayibo. Ngisho manje ngizomemeza kuze kube yini la. Niyoze nisingenise simemeza la. Soze singene ngaphakathi. Ake akekho ubusi benolemama. Hayi ke sobalinda boze babuye sihleli la asiyindawo. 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 Ayimani ke ke kahle kahle nizofuna nina la. Sizocela isihlobo esihle, imbali yala ekhaya. Sofuna imbali la ekhaya. Yala ekhaya. Oyiloko kuphela nikufunayo. Ya, sifuna imbali njalo ekhaya thina. Imbali vela ngithi. Ya imbali. Imbali. Hayi asithembe ukuthi ngoba ehamba uyolanda abantu abadala. Oh, mhlawumbe uyolanda uLemamba ngoba phela thina sifuna uLemamba kahle kahle. Ya ya ya. Hayi simlinde. Simlinde. Noma ngapheli asiyi. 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 Ubani baba? Sifike. Fika nabo. Hawu sefike. Hamba yedwa futhi. Nginayi-ke imbaleni engithe ngiyayifuna, ngithe ngizoyifuna la ekhaya. Hawu. Hawu. La ekhaya ngempela banjani? Thina sofuna eyi Hayi. Hayi lento le. Izulu anisazi la ekhaya kahle izulu. Hayi lento le. Hayi Lalelani lento le. la, lalelani lana. Nithe nifuna imbali, anichazanga izinto ey'ningi. Ngizoninika imbali mase ningitshela lento eningitshela yona. Thina sofuna isihlobo esihle. Thina sifuna imbali evusa umuzi. Manje le Lento soyenzani thina lento? Izobola Soyenzani? Mzala wami, kwenzakalani lana? Yilabantu mzala wami, manje bathi bazocela isihlobo esihle la ekhaya, bafuna imbali. Ngiyabanika imbali, abasafuni manje ukuyithatha, angisazi-ke manje ngenze njani. Hayi ngeke mzala wami. Ngihambile nawe sivumele yazi mina ngizohamba ngihambe ngishumayeza abantu. Ngiyakufica la umnamadoda. Mzala nje asengichaze ukuthi bathe bafuna imbali, ngiyabanika imbali, ngifuna bagoduke bayangigolozela bathi bayindawo labantu. Madoda, nikhala ngani madoda? Hawu baba mfundisi baba uLemamba. Hayi asizile ngokubi. Thina nje into esizoyenza la ekhaya sizocela isihlobo esihle la ekhaya. Imbala la ekhaya. Ehhe. Yabo imbali nje enhla lapha ekhaya. Manje anishoni-ke madoda, nikhuluma ngoba, nikhuluma ngobusi. Yena impela baba sizofuna nje yona imbala la ekhaya bayibiza ubusi lenhle impela nje intokazi. Ngeke madoda, shuthi ningithatha kancane. Ningafika nigezile, anenze lutho. Nizocela ingane yami, nifike ntambama kanje. Ngeke madoda, ningithatha kancane shuthi. Kazi ngumfundisi ohlonishwayo. Nina nenza lento eniyenzayo. Manje angeke madoda, hambani nibuye kusasa. Asambe. Okay, kulungile. Kwese masine ukushaya ngey'nwele. Kuyaphuthuma, kuyaphuthuma. Awusho, ispray scoop. Oh, ispray sikhona ngale ekamerweni. Isikhwameni? Ya, ya, ubheke esikhwameni. Futhi ngibheke kanganaka. Ya, ya, usho ukuthi ujahweni. Hayibo, hayibo. Mama Sinel. Ya. Mfethu i-black jacket yakho le mavenda venda nje le imavenda venda nje. Thola ka-drop ngale. O drop. Ya, vula drop uyithola khona. Ngi-right. Yonke into right. Uright, ngathi niyaphi? Okay. Uright. Hayi. Sinjani ma? Sesinjani? Masina. Si right. Siyabuka? Ani right right. Okay, hayi mfethu hayi siyabonga. Sokubona yabo. Ngizoqonda. Aha. Ngaze niyaphi? Hayi, sokulungisa izinto zakho. Solungisa izinto zakho khululeka. Hey, hayi, sicela ivuthiwe njalo madoda. Yinona lo. Busi, awusasho ukuthi uzocela. Yazi le lemambo yangididane manje. Ikuthi izolo ntambama ngabo 4. Kufika uSinqama noMagic bese bazocela isihlobo esisha. Ngabaxosha. Hayi, wenze kahle nje abaxosha nabhuti. Ngajula ngajubalala Hlazane ngiyofuna imbali Ngajula ngajubalala Hlazane ngiyofuna imbali Mase kuthiwa namhlanje mfethu, uyabona ukuba izolo sifike sifike sigezile laphana. Ngabe sikhuluma sina nje unomfazi namhlanje uganile. We-Magic yazi nakukubo lapha mfethu sifike ekuseni. Sasheshe safika. Yazi mfethu masina ngabe manje ucamele nje bethi kumfazi wakhe nje uphumule kamnandi. Ukube futhi sifike ekuseni sigezile. Ngabe right. Yazi mfethu ke manje ngavele ngakhumbula unana wami. Yabe ngikhumbuza phela mina nosi Nkosi yami. Yes. Siyokhomba. Kumele sibabuyise, kumele sibabuyise. Intombi ezinhle leziyana. Futhi unana kuthiwa use-New York, angithi wagcine ewinile manje. Ah, somlando. Somlando. Samzokhongela singaze sifike lethi, siphinde sixoshwe njengayizolo. Hayi cha Nkosi yami, wena mzala nami impela bengisadidekile ukuthi kahle kahle ubani ozokhokha kuqala ukhekhile abantwana kanye noMaseneke. Kwahlekwa nanosukuphapha. Hawu, wena bhuti mina ngamtshela uMasine ukuthi asingusukuthatha izinto ngokuphuthuma. Ngamtshela ukuthi uzokhokha kancane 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 singajahe indaba zomalalana nomalobolana. Kuyaphapha lokhu. Yabona Busi, noma ngabe kunjalo, abakhongi uma sebefikile, mina ngizobamukela. Ayikho into engizoyenza ngalokho. Ngiyajabulisa umngani Awungayithola Ngeke ngeke Magic mfethu ngeke. Yini? Le nto sethi xoxa ngamalobolo izophathwa wena kuphela ngeke nje sobambisana lapha. Ayi kona sibambisana, sibambisana kuhle lokho. Umagic. Wona phela siyemzini laphana. Induku. Phela mona yakho ngaliphathi induku. Phathi into ish. Sokawula. Sibambe khona la. Awu. Ngifuna imbali ethokozisa umngami ngihambe ngifuna imbali yokujabulisa umngami awungayithola emahoseni ejabulisa umngami awungayithola emahoseni ejabulisa umngami mbali yami yasemahoseni lapho engayithola khona mbali yami yasemahoseni. Hey, hayi, wemfana, yazi ubani lo fonayo? Ngabe ukhekhe noma ngabe uye uMasineka lo? Hey, asazi. Hawu, webhuti. Yazi kade ngifonela uMasineka la. Uthini? Uthi akaze abathuma uMagic. Hawu. Shuthi wayefuna ukushaya ngesurprise. Sho ukuthi phela. Awu. So omntu ngomzilikazi kaMashobane. Sikhulekile emzini wasemaqadini bo. Sikhulekile koNgcobo. Ofuze odabeka. Batshele Socela mfowethu. isihlobo esisha sala ekhaya socela imbali. Awusikhulekile komqhawe bakwethu. Batshele, batshele, batshele. Ehhe. Kodwa mfowethu ngeke. Ngiyaphela phela namanje wena. Usucishe? Kodwa futhi ngathi basalele sifike singakhulu phela manje. Ingaze sifike kuseni lodwa. Ah, uma ukuthi ke nilele lapho niyaziziba. Sokhathala thina ukumemeza. Awu bayakhuleka omntungwa. Eh. Oh. Kuthiweni ngangena? Kuthiwani sisi? Kuthiweni ngangena? Kuthiweni sisi? Webhuti abantu, kuthiweni ngangena? Nakho oh. Hayi, Busi. Ngoba kuzocelwa wena. Celwe ngale kamerweni. Eh. Phakathi. Hayi, phakathi inside. Phakathi. Ya. Sizohlala. Mina ngizoyibeka ngale kwi-TV. Ekhaya kuyafundwa kanti. Bhayibheli lolu. Bhayibheli. Bhayibheli. Sizoyibeka sizo ya. Sifunda ubani? Ubani? Ehhe uMatewu. uMatewu. Oh, oh, ya. Bhayibheli, Bhayibheli. Eh, eh. Sikhulekile ko sikhulekile Uma emakhoneni. usakhuleka siphakathi. Ongikhuleka phandle. Yeah, sikhuleka. Phakathi inside. Inside. Hayi, Phakathi inside. Ngeke senze. Hey mzala wami. Awuye ngale kamerweni. Ngeke sasixoshwa seganiwe masina. Masexoshwa kwengane yakhe. Shithi sina sixoshwa. Phakathi Uxoshe egcekeni. inside. Eh, socela imvula mlomo. Hayibo. Uba manje uvula umlomo. Ngoba sengize ngakhuluma asale sesiqhubeka. Eh madoda ngizodinga inkomo eziwu15. Inkomo iyodwa u8000. Angehli anginyuki. Yo, isikweletu phela loso. Eh kodwa ke soqala la esondlweni somntwana. Isondlo somntwana u12000. Lezi ezinye ke inkomo hayi zona ijahekile. Mbali yami yasemahoseni lapho engayithola khona mbali yami yasemahoseni lapho engayikha khona ngihambe ngifuna imbali ethokozisa umngami ngihambe ngifuna imbali Uma nje yini lento niphaselana yona. jabulisa umngami. Lo mama Awungayithola awubamba lana. Eh okwamanje le mamba singabe sicela ukuthi ubambe yona lena. Ona le mamba umuntu wasemzini sithi bayacela ubambe lo 10 rand lo. Then ke u 11990 ngaze ngayibiza shwele. Uyibiza kahle. Sicela abantu ukuthi ibe isikweletu siyayicelela nje abantu basemzini. Sizobuya maduze mhlawumbe noma u-5 rand. Sawubuya nje nene. Omadoda, nibona ukuthi kuyadlalwa nini? Cha, cha phela senzela ukuthi yabona sikhombise ukuhlonipha njengomuntu wasemzini. Omadoda, nibona ukuthi kuyadlalwa. Kodwa Masineka nawe kade wawuxolisa. Sithando sami, into eyinkinga laba babengathonywangwa yimina. Angabavumelanga ukuthi beze kimi. Kodwa into engiyicela kuwena manje, sengiyacela ukuthi ungivumele. Ngibathume ngokusemthethweni manje ababonke. Cela cela mina yazi. Okay, kulungile kabeza. Wamuhle nto yami, wamuhle dali wami. Hey, Masineka. Hey, uqinisile? Uvume nini ubusa? Ha, ngampela? Akhululeka, akhululeka. Hayi khululeka, khululeka ngizomtshela uMagic. Wena uzofika nini pho endlini? Ngo-3? Okay, akulungile mfowethu. Hayi khululeka, khululeka. Hawu, awu sesiyokhonga futhi. Hayi siyabonga mfowethu, siyabonga bafo. Kulungile. Yabona mzala. Ngiyakholwa ukukholwa. Kodwa abantu sebengithatha kancane manje. Hayi kona impela njalo uqinisile. Uqinisile impela. Ah, abantu abasasithathi lutho sila ekhaya. Sebesithatha kancane. Basithatha kancane manje. Bazi ukuthi kuyasontwa nje. Siyakholwa thina. Qoqo. Sanibona. Ebhuti nginiphathela indaba ezimnandi. Yabona bosi. Angifuni ngizwa nje into enomasineke. Hayi bo. Phela uMasineke uxolisile nje. Futhi-ke nje uthe wengabathumanga. Kodwa ke kusasa uthe uzofika nabakhongi. Naye uzobe ekhona. Bazocela ngokusemthethweni. Hey madoda umuntu sezwa kukhonga. Awubuso ngijabulisa ke mesho kanje. Kodwa ngimtholi lo muntu yazi. Hey wendoda, nendaba ezinhle phela ngitshele. Thini? Uthi uma sinapha ethi ubuso ugcine evumile ukuthi amthatha abe unkosikazi wakhe. Mina nawe nje ngitshele maduzane nje siyokhonga. Hayi bo nini? Uthi uthi awubasi namhlanje ngo-3 uyeza uzofika sitshele lonke udaba kutshela. Hayi. Mina ngiyothenga isudi mfana, mina ngiyothenga isudi. Hayi asibangene. Phakathi outside baba. Sebeyahleba. Eh bantu basemzini uthi ubaba ucela ingqaqo amazinyo. Udinga ukuqaqwa amazinyo. Ngiphathe impentshisi mina. Hayi naso screwdriver ubala lona singawaqaqa nje. Manje. Nqam no magic imali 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 hlisani umoya. Eh besingathokoza abantu basemzini sizwe mhlawumbe ubaba ufuna into engakanani mhlawumbe. Wasahleba futhi. Oh hayi uthi u20 rand nje. U20 rand. Oh, cela usiphe into yokubeka. Hayi. Ikona lokho. Asikwane. Kodwa gcina imali ethama ongamnika mina. Eh, Ngizocela u-30 rand wokuthi anikhalanga. Asikhalanga. Magic. Sinqam, sinqam imali madoda imali madoda. Akushiwo ukuthi ikhala lokhu bafethu lokho okukhala lokhu. No, hayi bafethu indlela yesiZulu yesintu. IsiZulu yesintu. Eh, Yeah. Ngizocela iy'nkomo eziwu-15. Awu ngeke mkhulu wami. Ngabe sesebukhosini la ekhaya mhlawumbe nje usufuna inkomo eziwu-15. Bengithi ngiyanibamba. Ngizocela eziwu-11. Lo muntu lo enzo enzomlobola la akanangane phela. Ayi, wemkhulu wami. Ngiyakuzwa impela ukuthi uyayifuna inkomo eziwu-11. Ngenkulu inhlonipho mkhulu wami. Bengicela ungivulele inkomo kamama ngoba ngafika sekukhona indlela nami ngafika ngangena endleleni. Wangena ethuthuthini ujahwe. Wahamba endleleni. Washimlile. Ngafika ngiyayicelela mkhulu wami. Ngenkulu inhlonipho. Hayi. Mkhonyana. Shuthi uzokhokha eziwu-10. Hayi, kwewami. Lo muntu lo waphuphunyelwa isisu lo muntu. Nawe futhi lokho uyakwazi mkhulu wami. Investigation. Hayi, bese ngikhohliwe. Shuthi uzokhokha eziwu-9. And mkhulu wami okunye esajola noSicelo wamitha. USicelo wathi akafune ngane. Wasemnikeza imali wathi akawumbonzani abhosheke. Lokho ngicabanga ukuthi uyakwazi futhi lokho mkhulu wami. Wasikhipha isisu. Wasikhipha isisu saSicelo. Wakhipha isisu. Yeah. Hey, shuthi ndodana. Uzokhokha eziwu-8. And mkwami okunye wakwakhulelwe esafunda isikole wayikhipha ingane esaba ukusho la ekhaya ngoba noyesemncane. Kunjalo. Hayi mkhonyana. Bengakwazi-ke lokho. Shuthi uzokhokha eziwu-7. And mkhulu wami lo mntwana lo bewumuntu amaklaba. Behamba amaklaba ephuza. Kwathi emaklabhini wakhulelwa ngazi ukuthi ngabe kaba wase yasihushula. isisu Esabihla. Esabihla. Wayijayiva phezu kombhede. Hayi madoda. Umzala kanti ubenjani? Ingane engaka eseziphansi. Hayi ngeke. Shuthi Engathi ngizogcina ngithola inkomo eyodwa la. Impela, impela mzala. Mkhwenyana, kulungile. Letha zona eziwu-6. Mkhulu wami, njengoba wazi ukuthi inkomo seziwu-6 manje, kodwa ekuqaleni ukuthi inkomo iyodwa izoba u-8000. Ima-ke ndodana. Soqala ngesondlo somntwana. Isondlo somntwana kuzoba u-12,000 cash. Hayi, madoda, madoda, madoda. Imani, thulani, thulani. Mkhwami, njengoba uzwa bekhala, besacela ukuthi usehlisele kancane. Siyacela. Hayi, shuthi ngizonehlisela ngo-3 rand. Kuzoba 11,997 rand. Mkhwami, besacela ukuthi ububamba lo 7 7 rand oseceleni. Kuzothi u-11,990 ube isikweleti. Sisaphila. Sisaphila nje. Sizobuya nje mkhwami. Madoda, ngathi ngicela ukudlala nje nakunini. Hayi, mkhwami. Hey bafo, engathi ziyabheda izinto kamfundisi. Hey izinto ibheda impela webafo laphana. Hey abakhongi bakhona ngathi abanamali. Hey bafo abanamali la abantu kudansa upopayi nje lapha abanamali. Ah, hey laba bakhongi. Hey bafethu inzima impilo eminyaka. Hey. Bafethu ubusa ngibona ukuthi okangixolele empilweni yakho. Ohleze ngisola. Hey, sorry Masineka ne. Hey Masineka mfana kithi, welcome to the lonely world baba. Yabona mfethu, ngapha mfethu ihlize mfethu uma umagic into ethi eshiwona nawa ngishiwo umuntu. Madoda, lento enenza ngiyifune emndenini wami. Senzeni manje? Nidlala ngami nithi nizolobona niyadlala nina. Lento enenza ngiyifune. Senifike kwaze ngathatha. Niyadlala nina. Ngifuna niwugezile umuzi wami. Ukuthi kanjani, nenza kanjani, ngifuna niwugezile umuzi wami. Lento enenza namhlambalaza nje. Into enenza kumina. Bafethu. Bafethu, bafethu mani mani mani. Sefa mazi vele le bafethu sizogeza ngani kanjani umuzi wabantu bafethu. Sineplan khululeka. Nginayo iplan. Khululeka. Nayo iplan yokugeza? Yabo soba u2. Khululeka, ngifuna ukugeza awubala. Ubala? Hayi bafethu. Sembela kuthina mfana kithi. Bafethu manisho nje bafethu ngikhuluma umoya wami. Amabandla wonke wayephumile athatha isinqumo noKristu. No, Vusi baloke behambe beqoma nje. Baloke beqoma. Besihlaza la ekhaya besifakela ihlazo. Hey suka. Khululeka Nosi. Ngifikile kubona labafana ngabatshela ukuthi ngifuna lo muzi ugezwe. Angidlali kanjalo mina. Wenze kahle ba. Wenze kahle. Batshelile ngifuna ukugeziwe lo muzi wala ekhaya. Ngeke. Bathela ngehlazo phela labafana. Oh, ngeke phela. Bafike uze kube kathathu. Hey mzali, engathi khona abantu abakhuluma la emnyango awuqalaze ubuke ukuthi obani. Okay mzala. Siyawugeza lo muzi. Mama shadi, wemzali, wozungibukisa. Wozungibukisa. Yini wenze njani? Wozubona. Wemzali, wozungibukisa. Hayi bo. Ngijoyina ka manje, nenzani emzini? Hayi. Wona sigeza umuzi, Sigeza umuzi, siyawugeza. thatha sigeza umuzi. Siyawugeza nje. Awesikhulekeni bangcwele nangusidala usathane abantu badala usathane. Qapha nzima. Baba, uNkulunkulu, ngicela ungisize. Kulokuhlupheka kwami Nkosi ngiyacela baba. Awukagqamisi ukuthi yini oyicela. Yazi ngiyakudinda ke Sawubona sisi. Hayi ngeke seboxola. Aboxola siboxola. Hey. Ungaphi? Suqaye. Come. Hey hey hey, wemadoda. Awuningiboni yini? Ubaby lo. Aningiboni yini? Nangijwayela kahle kahle nini? Nangijwayela nini? Waseyakhipha. Qala phansi ngibele. Ngiyasakize. Bamsisi. Ngisho futhi wakho. Memeza. Kodwa nawe Masineka kade wawuxolisa. Kodwa nawe Masineka kade wawuxolisa.